Asike ligcwalise izwi lakho. 51b angaziculwa kanjani, but you have 51. KwabaseRoma chapter 5 verse 8. Kepha uNkulunkulu uyabonakalisa ukusithanda kwakhe ngalokhu ukuthi siseyizoni uKristu wasifela. Ligcwalise izwi lakho, Nkulunkulu weqiniso, zonke izizwe zalo mhlaba mazizuze usindiso, amadolo kulelizwe makaguqe phambi kwakho, zithi zonke izilimi zikhuluma udumo lwakho. Busa busa Nkosi Jesu, koza ngawe ukwenama, eziphithiphithi zethu onakele wonke umhlaba. Nkosi bona umhlaba wethu, uxolele izono zawo, ungehlisa ulaka lwakho, uze kufa abantu bakho, yala singashabalali, usiphile ikayiso, Baba musuku silahla, kokudela iqiniso, Nkosi mawuphakamise imfundiso yezwi lakho, uze usivuselele, siphuthume ukulunga. Okay. AbaseRoma chapter 5 bakhuluma ngezithelo, izithelo zokulunga. Leculo lona belisarifela ku verse 8. Kepha uNkulunkulu uyabonakalisa ukusithanda kwakhe ngalokhu ukuthi siseyizoni uKristu wasifela. Ungalihumusha-ke ma? Ukuthi siseyizoni uKristu wasifela. Abonakalisa uNkulunkulu ukusithanda kwakhe ngoKristu. Azange sibalele izono ukuthi laba ngiyabathumezela uKristu ukuthi abafele ngoba benze kanje, or laba ngoba benze kanje, kepha uthi ngoba wasithanda wathumela uKristu ukuthi azosifela. Siseyizoni, wasithanda siyizoni ukuthi uJesu Kristu azosifela. Ingakho sithi Nkosi maliphakamiswe ini Imfundiso yezwi lakho, imfundiso yezwi lakho, uze usivuselele, usiphe inkanyiso yezwi lakho. Isinxusa ukuthi Nkosi musukusilahla, siyanxusa njalo uNkulunkulu ukuthi angasilahli, abe kanye nathi, ukuthi ngoba siseyizoni uNkulunkulu wasithanda, walithanda izwe, wazonikela ngendodana yakhe, ukuba yilona lo okholwa yiyo angabhubhi kepha abe nokuphila okuphakade. Azange azele abantu aba-right
weze la izoni ukuzofuna izoni, ngoba zilahlekile, siphumile endleleni kaNkulunkulu, sihamba ngey'ndlela zethu. uNkulunkulu kwamdabukisa lokho, njengokuthi lapha kuzenzo lisho ukuthi uNkulunkulu wathalalisa ukungazi kwethu. Sasingazi, sihamba nje ezonweni singenawo umthetho, ngoba lapho khona umthetho nesono naso siba khona, ngoba uma kungekho umthetho akekho umuntu uzabalelwa isono, ngoba wonke umuntu akazi. Manje ngoba umthetho ukhona, uyasibiza ukuba sibuye ezonweni zethu. Yingakho anikela ngoJesu Kristu ukuthi azosifela, azosifuna silahlekile, ukuba sibuyisele kuye, ukuba simkhonze, simdumise umhlaba wonke, sidumise igama lakhe. Sithi kuzo zonke iy'phithiphithi ezikhona emhlabeni, uNkulunkulu yena uyazi, uyezwa. Nabamemeza igama lakhe ngokweqiniso, bememeza besekuhluphekeni, uNkulunkulu uyezwa ukukhala kwabo, uyakuzwa ukukhala kwethu. Noma siseyinsizini ezimbi, siseyinhluphekweni, uyezwa uNkulunkulu. Yingakho asithumezelela indodana yakhe uJesu Kristu, kuba yilona lokho lwayiye ngabhubhi, abe nokuphila okuphakade. Sithandiwe, siseyizoni, safuna, satholwa. Fanele simdumise uNkulunkulu njalo njalo. Amen. Amen. Kanje number 1 there. Yala or number 5. Yala singashabalali usiphile inkanyiso baba musu kusilahla ngokudela iqiniso. Ungaqala Baba musu kusilahla. Yala musu. Singadili. Yala singashabalali lisho njalo. Usiphile inkanyiso baba musu kusilahla ngokudela iqiniso. Nkosima uphakamise imfundiso yezwi lakho, uze usivuselele siphuthume ukulunga. Lapho lithi amadolo kuleli zwe likuleli noma kule Ilayisho ilapho verse 2 amadolo kulelizwe makaguqe phambi kwakho, zithi zonke izilimi zikhuluma udumo lwakho.